Kukamoya TV. Sithanda ukunibulisa futhi balandeli beso likamoya TV nomkhuluma zibuko njengoba sasithembisile esikhathini esidlulile or last time ukuthi kule topic kamenzi no not means uNkulunkulu umveli incane umlenze muntu sasithe kulezo igaba ezintathu sizokwenza upart 2 wale video mkhulu ngicela uphinde uqhubeke upart 2 wale igaba esengizibizile futhi mkhulu ngabe yini noma umehluko ukuphi phakathi kwaNkulunkulu umveli incane nomlenze muntu ngizocela uqhubeke kule lawa ugcine khona ukuthi abantu banabele noma bacaciselwe kangcono. Yebo, ayi amadoda. Ngiyabingelele nonke. Ngibingelele nabathwebule ngibingelele nomfowethu obuza imibuzo. Bese ngiyobingelela ke ababukeli beSolomoya TV bonke ngokwehluka kwabo. Siyabonga nje ukuthi ni view ni subscribe and futhi ni like. Niphinde nisharele nabanye nidlulisele lemfanekiso. Ya siyabonga sibonge kakhulu. Sizokhuluma ngendaba kaMlenze Muntu. Sikhulume ngomveli incane. Sikhulume ngoNkulunkulu ngokuhlukana kwabo. Hey madoda. Ya. Sinomveli incane okuyimvelo. Sathi kulomfanekiso wedlule imvelo. Singamfaka umdali la. Umdali kodwa umdali uyaba umenzi futhi. Ongumdali. Ya, singamfaka umdali la babe bane laba bantu. Bese bebanjwa umenzi. Ngoba phela umenzi ongumnini, ongulizwi. Umenzi lo. Umenzi ongumnini, ongulizwi. Ngoba mangithi umdali ungabuza ukuthi akasiye yini umenzi yena. Akasiyeni ongumnini yena. Ongumnikazi wezinto. Ungulizwi lo. Izwi elemvelo. Izwi laba khona kuqala umhlaba ungakabikho. Izwi ngoba izwi lihamba nomoya. Siqala kodale konke. Noma owenze konke. Noma ongumenzi wezinto zonke. Ungubani lowo? Ungumoya, ungulizwi. Izwi lumoya, izwi lingolokuqala. Lingolokuqala. Ungakadaleki zonke lezi zinto, ungakaveli zonke lezi zinto ezavelayo. Wasenza njalo umuntu ongulizwi, wamemeza phezulu komhlaba, wase kuyadaleka. Iyona mvelo nqangi le. Imvelo yokuqala noma imvelo okuyiyona yona. Ingakho sithi ingumveli nqangi ngoba sekunezinto eziveziwe ezivelileyo. Ezingezokuvela ezingesize zemvelo. Ngingakho kuthiwa umvelo nqangi noma yimvelo nqangi noma umveli nqangi. Ungumveli nqangi ngoba wavela okokuqala. Lapha izwi limemeza izinto esiyophila ngazo noma okuyoba ezemvelo. Izwi lamemezani ungumoya odale bonke laba ngokuhlukana kwabo. Umlenze munye uNkulunkulu umveli incane. Owokuqala owamdalayo umlenze munye. Ilo ngumlenze munye.
hayi ngenza iphutha la angeke umlenze munye kube uyena odalekile. Okay, oqala imvelo, oqala lo imvelo ingeyokuqala kuzoba umkhulu womkhulu ongowesibili, bese kuzoba ubunye lona ongumlenze munye ongowesithathu. Oqala imvelo ngoba umemeze imvelo kwadaleka umuntu, kwadaleka yonke le ihlahla, kwadaleka amanzi, kwadaleka zonke lezi zinto, kodwa umoya uwona obukhona umhlaba ungakabikho. Wazodaleka amanzi, wazodaleka ihlahla, kwadaleka umuntu, kwadaleka zonke lezi zinto. Umuntu ulandela ongumkhulu womkhulu, ulandela ngalesi sikhathi lezi zinto sezikhona. Baze bethi abeBhayibheli uAdam owabe esensimini yaseEdeni, ukube insimu yayikade ingakadalwa kuzodala umuntu, ngoba udale imvelo kuqala bese ezodala umuntu. Umemeze amanzi nemvelo kuqala bese ezokwenzani, ezodala umuntu. Umemeze amanzi nezihlahla kuqala bese kwenza kanjani, kuzodala umuntu. Okusho ukuthi umuntu uze kugcineni kuzo zonke lezi zinto lezi esezobusa. Wathi ngikunika ubunkulunkulu bami ukuthi kube uwena ozobusa phezu kwalezi zinto zizonke, ongumkhulu womkhulu, ongumkhulu womkhulu owavela kuqala. Ngalesi sikhathi lo ngulizwi ememeza ini, imvelo. Umveli nqangi lo uze kuqala. Umveli nqangi mdala ke kunomuntu, mdala kunomkhulu womkhulu. Umveli nqangi mdala kunobani, ukunomkhulu womkhulu. Ngithe umveli nqangi igama elisuselwa kuyimvelo okuyiyona yona, okuyimvelo yokuqala eyaba khona kungakabikho lutho. Noma umuntu engakabikho, ungathi engakabikho lutho, ngoba yizwi elimemeze izinto emhlabeni zase ziyenzeka. Umveli nqangi umveli nqangi umkhulu womkhulu, bese kuzoba ubani, umlenze munye. Ngichazile umkhulu womkhulu ukuthi uvela kanjani. Uyena lo muntu wokuqala owenziweni, owamenyezwa yizwi wadaleka. Uyena umuntu wokuqala okumkhulu womkhulu, esingakwazi ukumbona ngoba wedlula. Wathi mayedalwa wafika ukufa kwamthatha, kwase kulandela esezele abanye nabanye ngokulandelana kwabo. Ingakho sithi bane abantu esikholwa yibo noma esibaziyo, kufike kube uwe, kube ubaba, kube umkhulu, kube umkhulu kamkhulu. Ingani naye bengabalwa ogogo nomama bethu? Ingoba bangobokufika la ekhaya. Abantu bala ekhaya uwe, ingane, ubaba, umkhulu kamkhulu. Yibo laba bantu okukhokho lo. Yena umuntu esimaziyo. Ngale kwakhe asisakwazi ukufinyelela khona uma umuntu onomali. Kodwa uma usuzoba umuntu onemimoya, usuzokwaziswa, uboniswa ukuthi umkhulu womkhulu uzalwa ubani. Yena lo zala umkhulu womkhulu uzalwa ubani. Kwase kwenzeka kanje, uvezelwe umsukwa wesibongo sakho, umsukwa wendlu yakwenu, umsukwa wekini noma isibongo sakithi kwaMazibuko ukuthi sasuka kanjani, savelaphi. Uyayibona? Kodwa ke angeke sangena kakhulu lapha. Sithe unomveli nqangi, unomkhulu womkhulu, unomlenze munye. Umlenze munye ubuntu, siya kumlenze munye manje. Umlenze munye ubuntu noma ubunye bethu. Kuthiwa ungumlenze munye, uNkulunkulu wobunye, ongenabukhosi, ongenabukhulu, ongenamandla ngaphezu komunye, ukubambisana. Yilo uNkulunkulu wobambisano lowo, uNkulunkulu wokulingana, uNkulunkulu wobunye.
Ingakho sithi umbala omhlophe ungoqala udala yonke lemibala. Umbala onjani? Omhlophe. Abanye bathi umbala omnyama ongoqala. Bathi umbala omnyama onjani? Ongoqala. Kanti sino buhle nobubi. Sinobumnyama nokukhanya. Okay. Uma ilanga liqala livela, iyaqala impilo, iyavela. Ngalesikhathi kumnyama impilo ayikho. Manje usho kanjani wena ukuthi umbala omnyama ungowoqala? Okay, siphume lapho. Bengifuna ukubuya la, bengifuna ukucacisa la ukuthi yingani sithi umbala omhlophe udale yonke lemibala. Umbala omhlophe udale yonke imibala isuselwe kulombala omhlophe. Bengiya lapho ukuthi kungani. Ubunye. Umbala omhlophe uhlanganisa lemibala iyonke, ubunye ba. Lemibala ukuthi isuselwephi? Lemibala isuselwe kuphi? Embaleni omhlophe. Okusho ukuthi thina bese kukhona ubuNkulunkulu bokuhlangana, bokuba umoya munye, bokuba mlenze munye. UbuNkulunkulu lobo bokuhlangana, bokuba moya munye, bokuba mlenze munye. Ingani sithi ungumlenze munye? Okusho ukuthi ubambiswano. Ukuthi mawudla wena la wazi ukuthi kunomunye umuntu okudingayo lokhu kudla. Umabele. Umnike lokhu kudla. Wazi ukuthi uma sizosebenza ngento eyodwa siyabambisana. Ukuxhumana ngendlela eyodwa. Umlenze munye, umoya munye. Simhlaba munye. Sase sihlukaniswa ke ngama country ngokwezigceme. Kodwa emhlabeni onjani? Owodwa. Oyisekela. Okusho ukuthi kudividwa lamagumbi amane omhlaba kuNkulunkulu ongubani? Ongumlenze munye. Ubunye bethu. Amen. Bathathu laba bantu. Ungabuza ke mbuzo. Okay mkhulu. Ngoba bacacisa labo uNkulunkulu ngokulandelana kwabo ukhulume umlenze munye osegcineni. Wakhuluma ngoNkulunkulu ukhulu omkhulu. Wakhuluma ngomveli ngqangi. Yebo. Wababala bazwakala kuwabe uNkulunkulu besilisa. Yebo. Wazo washo ukuthi laba umama asimbali ngoba abantu bokufika. Yebo. Kodwa mkhulu kunento ethi uNonkulunkulu uye opha indalo yonke impilo. Yebo. So uMotherland. Yes. Yebo. Kuza kanjani ke manje masibala noNkulunkulu? Ibuyela kulento yamaKristu esintwini esizama ukuyikhahlela ukuthi lapha kukhulunywa ngegama likaYise nelikaNdodana noMoya Engcwele. Umuntu wesimama akafaka. Manje lento ayizwakali ngendlela yokuthi manje kusho ukuthi lento yokucwasa abesimame akuyona into yamanje. Kusho ukuthi nala isintwini into beyikhona kwakudala. So uyilungisa kanjani kulento ukuthi njengoba babalile sithi ngesilungu they are all male figures. It seems as if futhi abesimame noma females siyabacwasa futhi. Sitheni thina masiqala kula amavideo sithele kuzoba khona ubize ngesilungu wena. Mina ngithe kuyoba khona ingxenye kaMama noma yomuntu wesifazane esiyokhuluma ngayo ubuNkulunkulu bomuntu wesifazane ukuthi umuntu wesifazane ungena kanjani la. Ingakho nalapha kwamanye amavideo noza wethu kulamanye ama channel sike sakhuluma ngemimoya yesandla sesikudla nesandla sokunxele. Lena yesandla sokunxele engaze yize yanakwa endulo ingoba kwakuvalwa lento yokuthi umuntu wesifazane avelele njengoNkulunkulu. Amen. Yebo. Bukhona uNkulunkulu bomuntu wesifazane. Bukhona futhi bunamandla. Yibo lobo sekuvukile manje. ubuNkulunkulu bomuntu wesifazane siyithola sesinemlanjwana ngesimo sokuthi ubuNkulunkulu bomuntu wesifazane sebuvukile. Bebenempande ayibebevala ngayo ubuNkulunkulu bane bomuntu wesifazane
uNkulunkulu bomuntu wesifazane bebucekelwa phansi noma bebuvalwa ngesimo sokuthi bekufanele ukuthi kuphakanyiswe lobu bukhulu bendoda lokho futhi okwasizayo okwakusebenza okuzobuyela khona futhi uma siqhubeka kodwa manje sekufanele ukuthi sikwenze kwenzani kulinganiswe ukuze kuzokwazi ukuthi ubambisane uyayibona uNkulunkulu bomuntu wesifazane ngoba ibona lobobuza ngenhlanhla ibona lobobuza nokukhanya uNkulunkulu bani bomuntu wesifazane uze athi omunye indoda iyakwazi ukuceba ngamandla omuntu wesifazane noma iyakwazi ukuceba ngemimoya yomuntu wesifazane ukuthi abakuboye komfazi babele indoda amandla omuntu wesifazane ukuze umuntu wesifazane akwazi ukuphila angithi uyabona ukuthi naye umuntu wesifazane usacindezelwa abakubo bathatha okungokwakhe bakunika indoda yakhe ukuthi ikwazi ukumondla uyabona lento ikhona lento leyo kumele ikuvezele ukuthi umuntu wokuqala indoda lento leyo kumele ikuvezele ukuthi umuntu wokuqala indoda umuntu wesifazane uzosekela le ndoda le okay kodwa uNkulunkulu bomuntu wesifazane kumele buvele phela ngoba yibo esiphila ngabo manje amen yebo silapho nje silapho nje njengoba kubabalile umlenze munye uNkulunkulu umveli inqaba yebo kunombuzo la odida abantu kunento edida abantu yebo lama diet lawo ngizosebenzisa lelo khama ngabe esintwini bayadunyiswa bayaphahlelwa bayakhonzwa umveli inqanyi uNkulunkulu umlenze munye uyamkhonza na noma noma yidlozi eliphahlelwayo noma uyamdumisa sidila nabo kanjani mana ke khehla lami uyazi ukuthi ukwehlukaniswa qala kwethu sihlukaniswa nenqubo mgomo noma nokuphila kwethu yilapho oqale kwavela khona izikhonzi yebo kwavela abadumisi kwavela abasonti ivele lapho leyo nto leyo ngalesikhathi senzani sehlukaniswa awukwazi ukuthi ukhonze into ibe iphila kuwe awukwazi uyikhonza kanjani into ephila kuwe ngoba isintu siyimpilo yomuntu mayingena lento izoba isikhonzi ungamkhonza kanjani umazibuko ube umthembu ukuzokhonza umazibuko ngoba umazibuko umile lapha phambili esontweni ukushumayeza ngezinto ezikhuluma kuye neziphila kuye ukushumayeza ngezinto akhule ezenziwa kubo ukushumayeza ngezinto ayithathe eBhayibhelini uyabona ukushumayeza ngezinto ayiresearchile ubani umazibuko mina ngiresearching anginaso isikhathi sokuresearch nje isikhathi sokuthi ngongitshela ngeresearch nje mina ngiyabona ukuthi uvela uyagula uyidlalela ngami nje uyabheda angisebenzi ngeresearch mina ngisebenza ngento ekhuluma la endlebeni amadoda bengakhonzi abengasonti amadoda awasonti indoda nje sontayo kushuthi ilahlekile idukile nje indoda esontayo akakho uNkulunkulu ophezulu kwendoda ngoba kudalwa indoda ukuthi kube umlawuli wezinto yebo kuvela umthetho ngani ngendoda manje uzokhonza kanjani wena uyindoda uzosonta kanjani indoda ayisonti indoda ayikhonzi indoda ngeke ngifike ngizohlala lapha bangwakho ungimele lapha ungitshene ngomthetho wakho ngento ecetshwa uwe ngento ophila ngayo wena kini la ekhaya amakhehla la ekhaya athini wona mangibuya lapha ngizokutshela ukuthi ubaba umthembu lapha esontweni uthe asenze kanje obekwenziwa la ekhaya okukabanike sikubeka lapho okwenziwa la ekhaya okwenziwa womkhulu bala ekhaya ngoba ogogo bebesithatha besise emasontweni bebeyitshela ukuthi bayobuyisa noma bayofuna ukuvela noma bayohlangana bona njengabafazi phushisana sizana bayofundisana ngezinto zomfazi ukuthi umfazi yini uyabona engekho amadoda nezingane zikhona ke ingane
ngoba ingane zikhula ngaphansi kwesandla sikabantu sikamama sikagogo sikabantu bane kuyale phambili kuye kuyofika ukukhokhokazi ingane beyikhula lapho kodwa mayisiqala ingane isikhulile sekuthiwa wena awukwazi ukuhamba nabantu besifazane uyindoda uzoba umnqolo thina bekusho njalo thina beselusa kuthiwa awuhlale endlini mawuyindoda uzoba yini umnqolo ngoba bekubalekela lento yokuthi uzokwelekeka uzofundiseka ngendlela okungesiyo uyabona manje emasontweni bazosifundisa izinto zabo lezi ezibulala ubudoda bomuntu ubunkulunkulu uyabona ngoba phela manje umfazi ngeke sekwazi ukulawuleka mayisephezulu kwendoda indoda yiyo yokuqala mayisephezulu kwendoda sanifile leli khaya lezi ingane ayisalawuleki la ikhaya seyiphithizela iphuma kanje ngoba indoda yenzani ayinalo izwi la ikhaya uyabona amen mkhulu yeah so ngamanye amagama mkhulu lento ekhulunywe ukuthi hayi thina azange sithi siyawakhonza amadlozi sikhonza uNkulunkulu yeah ngabe for thina umuntu usibantu abamnyama practically speaking noma ngokokwenza kuyini ukukhonza ukuthi siguqe sithandaze sihambe siyocula noma nje ukuthi sazi ukuthi ukhona uNkulunkulu ukhona umdali ukhona umveli uyabona sazi lokho nje kuphela sesikhonzile saqeda na yebo uyabona nje mawuzoqala ukuthi uyakhonza uyakholwa sewulahlekile sewudukile kumele wazi uqonde uthiwa ukungazi ufana nani nokungaboni ukungazi ufana nani nokungaboni okusho ukuthi wena mawungakazi usadukile okay usadukile mawuzokhonza ukholwe usadukile ngoba thina sinaleli gama emakhaya ebesithi uma kushiwo into okumele siyikholelwe sithi inkoleloze leyo kuyinkoleloze okay kuyinkoleloze lokho ukuthi manje sosuke bese siyangena kule sihloko ebengifisa ukuthi sisithinte so wehlukana kwamagama ezinto ezisidedisa ebuntwini bethu okay ngoba manje mawuzofaka ukukholwa ya sesihamba kakhulu la mkhulu uzocela sigoqe le video yebo nayo ine final part yayo yebo kwi final part yayo wena mkhulu kukhona iseries esiyenzayo idlozi bese senzile indalo nestar nedlozi yebo kuleyo sizothi masivala ucacise ihlobo yalamadlozi yebo and then kusekhona enye itopic yabantu yalabo abantu abangena ngaphansi kwalabo uNkulunkulu yes yebo kukhona itopic ethu esizoza kuyo yebo lena mkhulu esikhuluma yalo uNkulunkulu kusho ukuthi izothatha ibunge konke ihlanganise wonke izosicacisela ukuthi yini umehluko phakathi koNkulunkulu isithunywa isidalwa idlozi yebo kusho ukuthi lese izothatha isikhathi kuye ngoba kuzomela ucacise le minimum uzoyiboqa esikhanike ngaphansi koNkulunkulu so ngizocela ukuthi sigoqe sizoyibamba khona la mkhulu ukwenzela ukuthi nakhona sincede abantu ukuthi bangadlela noma bangadlela idatha ngizocela ukukhumbuze futhi abantu nendawo otholakala kuyo esingazange sicacise kulamanye amavideo izobhalwa phansi indawo ezitholakala kuyo ukwenzela ukuthi umuntu oqala ukubona le video mhlambe afile ukuthi into oyishoyo iyahlangana naye ngokomoya azi ukuthi makefuna ukuthinta ngakuthinta kanjani futhi azi ukuthi angaphinda abheke namavideo bese siwenzile akwazi ukuhlanganisa ukwenzela ukuthi abantu kumele baqonde ukuthi zonke lezi zinto lezo onokusicacisa kulamavideo egcineni zonke zibuya zihlanganise into eyodwa ngizocela uvalelise uyigoqe mkhulu mangabe kukhona into ofuna ukuyisho yokugcina uyisho sigoqe le video lethu okoqala nje mina ngizinze eThekwini eThekwini ngitholakala kwaMashu eGoli ngiba seSoweto eZona eGoli eCape Town angiyazi address yakhona kodwa ngoJune ngizobe ngise Cape Town ngiyacela ukuthi abantu base Cape Town basondele bazokwazi ukuthi bathole nabo usizo njengabantu baseGoli njengabantu baseThekwini nisondeleke niqhubeke nisubscribe ku Kukamoya TV iSolomoya TV le
yiso lesithathu le yiso elijulileyo yiso lemfihlo sizonembulela imfihlo nje la ngazinye sizolibuyisa lelizwe ngoba lempi esiyilwayo njengamanje ijule kakhulu abaningi bemoya eminyama bayayazi lempi esiyilwayo bayayazi kuyoba khona abazophikisa kulezi zinto esizikhulumayo kuyoba khona abazolwisana nalezi zinto ezikhulumayo kuyoba khona abazolwisana nathi uqobo abazofuna ukuhamba baze befike la bafuna ukulwa uqobo lwabo manje sinabanye uNkulunkulu abasembethe thina sinamanye amandla khohlwa uyohlehla nje useza le kude uhlehle uzolimala qhubekani ke nisubscribe la uSolomoya TV ni like ni share nakwabanye nidlulisele nakwabanye lezi imfundiso siyabonga kakhulu sibonge kuba subscriber sibonge kwaba commentayo ama comments siyabonga amen.